uthi kwenziwa yini makushona indoda ayisalela umfazi nezingane kodwa makushona umfazi within a short space of time sekhona omunye ayiboni lonto mawuyinkonzo yabantu besifazane ngizocela umama Mahlaba sishintshane naye ngoba nami esayidini namadoda from indoda enkulu uNkulunkulu ngiyafuna ukusho ukuthi ningobani nini angikhathali noma uzalwe uma wakho eyisidakwa noma uzalwe kudlwengula uma bemdlwengula kwase kuvela umuntu wesifazane lapho i-value ne-position ne-potential yomuntu wesifazane uma emakha material i-recipe waqala wabeka i-purpose yokumakha kwakhe ngaphambili engakamenzi wathi izinto ayilungile makunje khona oshodayo kuyabona ukuthi mayifika ziyalunga manje yini ufike wena sibhede manje kufanele usizwe ukuthi kwabhede izinto akwangahambisana nokusho komdali ngoba wena uma ungakafika izinto ziyabheda mawufika ziyalunga kusho uNkulunkulu okudalile angikhathali ukuthi background ye ungangitshela i-background ubona nginjena nje ukuthi nje ekhaya kwakuneshipi so nje no usinisiwe manje sekufuneke ubuyiselwe la uNkulunkulu ayekade ekubeke khona ngestepis esinguKristu then uzobuyisa ubusha bakho njengokhozi into ezintshontsho usathana zizobuya njengoba zinjalo ongazange usithole nakini nasesiswini sikama wakho awu mangiyilungise kancane lonto kuthola into ezu2 esiswini sowesifazane kutholakala inheritance yesono bese kutholakala ipurpose kaNkulunkulu khona lapho ungakakubumbi ngakwazi ungakaphuma esizalweni ngakwenza umprofeti ungakazalwa kunezinto ezifakwa uNkulunkulu othi uzalwa bese efakiwe neordination othi uzalwa bese uqediwe kunezinto kufuneka ayiqede ungakazalwa ukuze uyaphuma nje uphuma neassignment ubuhle amandla nokulunga kwesizwe kulele kakhulu kumuntu wesifazane nokuwa kwaso kulele kumuntu wesifazane baleke entweni uma kanti sekhona umuntu wesifazane kuyo kuzokuyabheda sekonakele uma igebengu zaba nabantu besifazane baleke uzibe mfishane ngoba sekonakele kakhulu masekhona umuntu wesifazane kulunga kakhulu makuyinto eziyolungisa once ubona umuntu wesifazane ekhona that is why umuntu wesifazane manje kuyinto uyayibambisisa namanje baningi ibona abaningi basheshe bayibona into is right ibona abaningi la endlini ebholeni ithina esibaningi nasethaveni nasejele endaweni engathi azikho right ithina esigcwele manje sekufuneke nazi-ke nina enigcwele la endaweni eziright ukuthi nigcwaliswe ukuthi amandla eninawo azodonsa laba basendaweni ezironke nina amandla okudonsa nina kulethwe nina ngamabomu kuqala anginandaba ukuthi noma unengane ezu5 ezalwa ubaba abawu5 uNkulunkulu can restore your life udlule kwi-level ama qualities akho owanikwa ukufika kaJesu nemfundiso kaMoya Ngcwele adlule umuntu onganangane oyivirgin kodwa engasindisiwe ubone wena indoda ithi ngizokwenza umfazi isho kumuntu onengane ezu5 uthi uyayitshela indoda ithi hayibo zu5 ithi indoda no anginandaba nalo5 ikhonto ngikhona uNkulunkulu engimbonayo khona into engiyibona la kuwe